embusweni kaNkuluNkulu asiwabangi lama position leadership noma kingship, asiwabangi lawo ma position. Iyodwa inkosi, igama lawo linguJesu Kristu. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Kungumusa, kuthando nokuba nje silokhu sishara lezi ndaba ezimnandi lezi. Ngiphinde ngibingelele abangcwele endaweni zonke ezahlukahlukene. La kufinyelela nje khona le message. Ngiqale ngokuthi ngixolise last week angikwazanga ukuba khona kwiSunday edlulileyo. Reason ke bese kwanongoma sibhizi lapha yana besihambisa umkhuleko nokubuya kwangabe kusakwaze ukuthi kube nemessage, but angibonge kakhulu. Bangiqale nje ngokubonga kakhulu ukuthi futhi sisazophinde sibonge sinaye uSisinomtha, uSisikhalipha, sazobe sibonge sinaye. Siyabonga kakhulu kubantu abaparticipateile from day 1 kuphuma imessage ukuthi fanele sekwa nongoma. Bonke abasizile, abantu basize ngendlela eziningi ezahlukahlukene. Khona nje abasize financially, khona abasize ngemikhuleko, bekhuleka bebelokhu befona besho bethi siyawukhulekela lo mkhuleko, nani siyanikhulekela ukuthi yonke lento ihambe kahle. Khona abasize physically, sesikwa nongoma benceda lapha nalapha yana ama volunteers nama ushers ade khona. Siyanibonga kakhulu bantu bakwaNongoma, siyabonga kakhulu kwiSouth Africa yonke, siyabonga kubo bonke abaparticipateile bayenza le yankonzo yaba impumelelo ngendlela eyisimangaliso. Bengesiwona amandla eKota 2 Media, bengasiwona amandla ethu singabazalwane sihlangene sisonke nabo Sisikhalipha. Cha, bengesiyona nje neteam ebekade isincedisana nayo, bengesithina, bekuyithina sisonke sibambisene. Abanye abazange baze ba voice even one word nje ukuthi lenkonzo ayihambe kanjani, kodwa kuningi ebenikwenza behind the scenes. Njengoba ngisho nje ngithi even na financially le nkonzo ibe uyi-success ngalendlela ebeyi-success ngakhona because of nina abazalwane. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi nisithembe. Ngempela futhi siyayibonga ke nenkosi ngakho konke, but sisazobonga kahle uyazi uSisinomtha kuleli viki nje lona leli noma kunini nje between lamalanga lawo losine neSaturday. Cha, ngaqhamuka impela bese iyavela imessage yakhona. Ngiphinde ngibonge ke ngama subscribers, siyabonga ukuthi nayikhulisa le channel, siyabonga ngama comments enu amahle. Kudala ngigcinile ukwabheka kuningi engikwenza abazalwane, but ngizolokhu kwabheka ngiresponda lapho engiresponda khona. Nengixolele nje ngalokho. Ngisahlela lapha izinto ukuthi iqonde ibuyele izihambe futhi esimeni phela besibhizi siprepare indaba kaNongoma seyenzakalile. Manje simqondo yethu ibuyeke manje futhi iphinde ibe la. Ngiyabonga ngokuthi niyashare lama messages. Angazi ngabonga ngifike kuphi ukunibonga. Ngiyanibonga nje nonke. Inkosi futhi ayingibusisele nina nonke ngendlela futhi eyisimangaliso. Asingenene emessage yanamhlanje. Siqale kuMatthew ku chapter 4 lapho sayiqala khona uverse ngo-17. Ithi, from that time Jesus began to speak and to say. Yona message yokuqala leyo uJesu athi nje mayeqala ekhuluma eshumayela wayikhuluma. Kuyaye kuthi uma ngabe kukhulunywa nge-English khona le idiom le abayisebenzisayo abathi first impression and last. uJesu naye la first time eqala ukukhuluma this message uthi, repent for the kingdom of heaven is at hand. I-first impression yakhe ayefuna futhi ukuthi mayilaste ile message le eyokuthi abantu mabaphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele. Iyona le ayifuna ukuthi last. Ngeke abantu uthi uqala ukubabona uvele nje uze nento ebhedayo, because ngempela first impression last. So naye weza ne-message okuyiyona yona afuna ukuthi mayihlale, ngoba wayena lento leyo ukuthi this one is the message okufanele ukuthi last.
kumele ukuthi abantu mabeyibambile bayizwa kube yiyona message. Ithi abantu mabarepent, ikhuluma nathi thina abantu, ithi masirepente ngokuba umbuso wezulu ususondele. Abantu abaningi ngiyazi ukuthi bathi sesarepenta thina sesaphenduka siyayilandela inkosi, sisindisiwe, which is very good ngempela, abantu barepentile. But khona indaba la uthi ngokuba umbuso wezulu ususondele. Angazi bangaki abantu abayi-understandayo that message noma those words nje ethi lamazwi lawa athi ngokuba umbuso wezulu ususondele. Lamazwi lawa uma ungakwahlalele phansi wabhekisise kahle ayakukhipha esontweni lamazwi. Mangithi ayakukhipha esontweni angisho ukuthi ayakuphinde uye esontweni, cha. Ngisho ukuthi uzothi usesontweni ubune understanding yokuthi la njengoba ngisesontweni ngisembusweni kaNkuluNkulu, ngizokwenza intando yasembusweni, not i-mandate yesonto, not lama vision missions amasonto, cha. But njengoba ngila esontweni ngizokwenza okwasembusweni, futhi ngizokwenza intando yasembusweni. Iqala kuphike le ndaba, iqala ngoba uma uzoyihijacka ngeke uzuyithole ngempela. Iqala la ekuthenini yazi ukuthi ukhona umbuso, and njengoba usuwazi ke lo mbuso ukuthi ukhona, une king. Iqala nje lapho yazi ukuthi lo mbuso unenkosi. Uma ngabe nje ngiyofuna istande ndawana thizeni, especially ey'ndaweni zasemakhaya nje, KZN ngiyazi mina ukuthi mayofuna istande mhlambe ngeke ugcina ufikile enkosini, but kusuke kunenduna yakuleyo ndawo ozoya kuyona ukuze uzokwazi ukuthi ke manje bese kunikeza istande kuleyo ndawo leyo, noma uye kuleyo nkosi yalapho, but uyawufuna ukuyazi kuqala inkosi yakule ndawo. Njengoba sengifikile nje kule ndawo, inkosi yakule ndawo ubani, bese beyakwazisa ukuthi hayi inkosi yakule ndawo uzibani. Mhlambe futhi ungaphelele kufuneni ngokumazi nje ngesibongo sakhe, but ufune nokuthi uzuyibone le nkosi ukuthi okay, cha ngize ngayifinyelela le nkosi ngayibona, since sengiyibonile, hayi ngiyabona ukuthi ngakha ngaphansi, ngingakhonza ngaphansi kwale nkosi, ibukeke iwumuntu kumina, noma hayi cha le nkosi ayingijabulisanga, ngeke ngize ngakwazi ukuthi ngingakhonza ngaphansi kwayo. Iningi lethu sikhonza ngaphansi kwenkosi uJesu Kristu, esazi igama kuphela ukuthi igama lakhe nguJesu Kristu. Abaningi abakaze bayihlupha ngokuthi bayazi le nkosi, ngoba kuyadlula ekuthenini yazi igama. Kufanele wazi le nkosi, ngoba ekwazini le nkosi kunemfihlakalo. Indaba ebalekile ukuthi yazi le nkosi, yona indaba ebaleke ukudlula konke lokho. Yazi le nkosi okhonza, yazana nayo, ave kubalekile lokho. But ke mhlawumbe ukuze si understand this message, asiye lapha encwadini kaJohn chapter 1. Ake sifunde la encwadini kaJohn ku chapter 1 verse 35, ngoba ngaphandle kokuthi wazane nalenkosi nazane nayo, ngaphandle kokwazi igama kuphela, but ukwazana, ngisho ukwazana impela, this close relationship phakathi komuntu noNkulunkulu, ngaphandle kokuthi wazane nayo lenkosi, kunzima ukuthi wazi lo mbuso wezulu osusondele. Ake siqaleke ku verse 35. Isihloko sakhona lapha sithi the first disciples, la kule version engiphethe, New King James Version. Verse 35 uthi, again the next day John stood with two of his disciples. uJohn umbhaphatisi owayemena abafundi bakhe. uJohn wayenabafundi ngaphansi kwakhe ababefunda kuye njengoba kuJohn nje ubhaphatisi, right? Ithi ku verse 32, and looking at Jesus as he walked, he said, behold the Lamb of God. uJohn umbhaphatisi enabafundi ngaphansi kwakhe, nangu uJesu eqhamuka ehamba, uthi uJohn umbhaphatisi etshela abafundi bakhe uthi bhekani iwundlu likaNkulunkulu, the Lamb of God. uJohn njengoba enabafundi ngaphansi kwakhe, singasho nje sithi uJohn wayene-influence, but uJohn waye-understanda i-influence anayo ukuthi akusiye yakhe, kufanele yena asarende, akasiyona iking, but kukhona iking.
yiyo le ayibiza ngokuthi behold the Lamb of God, ibhekani iwundlu likaNkulunkulu. Kungani? Ingoba uJohn waye understand ukuthi usembusweni kaNkulunkulu. Njengoba esembusweni kaNkulunkulu, even though influence enabafundi ngaphansi kwakhe, but yena kekho ngaphezulu kwale nkosi yasembusweni ogama lawo linguJesu Kristu, uyabadlulisa kuye. EnguJohn umbhaphatisi abafundi bakhe ubadlulisa kuye, uthi bhekani nange okufanele nimbheke iwundlu likaNkulunkulu. Sishoda kakhulu kulesi sikhathi esiphila kusona njengamanje ngama leader ane-influence aphethe zona lezi indaba zeBhayibheli. Abaningi abakwazi ukuthi bazi understand ukuthi njengoba besembusweni abasuwona amakhosi kuphela, bona ngasho nje ukuthi bafana nezinduna ngaphansi. Mase kuvela inkosi, thatha abantu badlulisele. Sishoda kakhulu ngabafundisi abanjalo okufanele badlulise abantu, babadlulisele kwiwundlu likaNkulunkulu, njengoba uJohn umbhaphatisi enza. uJohn ulapha waze stripper off, wathi bhekani nange okufanele nimbheke iwundlu likaNkulunkulu. But ake siqhubeke nje siyifunde le ndaba. Ithi verse 37, the two disciples heard him speak. Bezwa laba babili njengoba ekhuluma, and they followed Jesus. Yini abayenza? Balandela uJesu Kristu. And futhi uma ubhekisisa kahle, uJohn umbhaphatisi akazange azabe nenkinga ukuthi hawu ningabafundi bami manje seniyangishiya, manje senilandela uJesu Kristu. Uma uyifunda uyilandelisisa kahle, uma ongcwele kusiza, uzobona ukuthi njengoba nje uJohn umbhaphatisi ethi bhekani iwundlu likaNkulunkulu, yingoba vele wayethi uJohn musani ukulandela mina nange okufanele nimlandele. And nabafundi bakhe laba babili bayi understand imessage ekhulunywa uJohn umbhaphatisi eyokuthi okay, kusho ukuthi wena nange okufanele simlandele iwundlu likaNkulunkulu. Wena usilona iwundlu likaNkulunkulu, kodwa nali iwundlu likaNkulunkulu. Embusweni kaNkulunkulu asiwabangi lama position leadership noma kingship, asiwabangi lawo ma position. Iyodwa inkosi, igama lawo linguJesu Kristu. Abantu abaningi ke ibalahlekele leyo. Makumele abantu sibadlulise kuthina, sibase kuJesu Kristu, thina siyabathatha abantu sibagcine kithi, singafuni ukuthi badlulele kuJesu Kristu. Singafuni ukuthi baye kuye uJesu ngoba bazothola iqiniso masebe kuyena. And sisabani ukuthi uma sebelitholile iqiniso, sisaba ukuthi bazoshiya. Ngani? Why nakhona sisaba ukuthi bazoshiya? It means ngoba siyazazi ukuthi asilikhulumi iqiniso. Ngoba uma ngabe ulikhuluma iqiniso, ngeke usaba abantu ukuthi mawubakhomba kuJesu Kristu usaba ukuthi bazokushiya. Abantu ngeke baze bakushiya mawukhuluma iqiniso, but mawuzazi ukuthi vela ulikhuluma lona iqiniso, kodwa nzima ukuthi ubapointe kuJesu Kristu. Uyofuna ukuthi njalo kuhlale kulokhu kuwena, abantu belokhu belandela wena, ulokhu njalo kube uwe nje okwiposition enkulu, instead of wena useve, because we are called la emhlabeni ukuthi sizoseva. Instead of siseve, sitholakala kuyithina esisevuwayo, thina siphakanyiswe sibe ngamakhosi, of which then lokho seku wrong. Akusesikhona kwasembusweni kaNkulunkulu, njengoba esho nje uJesu Kristu ethi repent for the kingdom of heaven is at hand. Umbuso kaNkulunkulu nombuso wezulu ususondele. Once saqala nje sangama understanda kwayena kuqala ukuthi ubani, then sizoyilahla, sizophuma embusweni sibuye sizongena emasontweni. Ba understanda, yingakho nje abafundi baka John umbhaphatisi babe sebeqala belandela bani? uJesu Kristu. Right, asiqhubeke nayo. It verse 38, then Jesus turned and seeing them following said to them, wabheka waphenduka ebabona bemlandela. Ngoba uma ngabe ufuna ukumlandela ngeke angakuboni ukuthi ufuna ukumlandela. Nabo laba bathi mabemlandela wababona ukuthi naba bafuna ukungilandela. Nathi even nangesikhathi samanje uma ngabe uzokhonza uJesu Kristu, uthi uyinkosi ngenhliziyo emhlophe nangeqiniso, uvuma nangomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi nomsindisi, umuza ngeqiniso ngeke angakuboni ukuthi nango ngilandela ngeqiniso. Siyamlandela iningi lethu, but asimlandeli ngeqiniso. Simlandela ngemilomo, simlandele makwama Sundays, abanye makwama Saturdays.
during the week asimlandeli, asinasikhathi sakhe. Nakhona futhi mangabe kuyiSunday simlandela nje sijahile ukuthi inkonzo iyophuma nini. Then uma ngabe uyiloyo muntu loyo awu understand ukuthi imuphi lo mbuso kuwona, ngoba uma ngabe usembusweni usifune ebukhoneni bakhe awubusafuna nana nesikhathi ukuthi isikhathi sophela nini sishaya nini, lo mfundisi uqeda nini, nayo ngathi ulanda kakhulu. Uma ekutshela iqiniso uzozwa futhi ukuthi lokhu kuliqiniso, ngeke uzusibhekena nana nesikhathi. But ake siqhubeke nangu uJesu ephenduke ebabuka bemlandela. Uthi, and said to them, What do you seek? Nifuna ini? They said to him, Rabbi, which is to say, when translated, teacher. Bayasho ke bathi mfundisi, where are you staying? Uhlala kuphi? Ngalesikhathi ke bekumbuza kanje uJesu wayela emhlabeni. This king of the kingdom that is at hand was walking la emhlabeni. Babekhuluma naye, bembona, bembhekile. Before ezobethelwa, before ezobulawa, before ezovuka ngosuku lwesithathu, babe naye, behamba naye. But now amazwi okufanele ukuthi uwazwisise kahle lawa amazwi ave deep lawa amazwi, kodwa uma wafunda ujahile nje ngeke uzuzwa understand nakancane. Uyaphenduka ke uJesu ukuthi ku verse 39, he said to them, mayephendula uthi, come and see. Uthi wozani nizobona. Uma wafunda lawa amazwi la ugijima nje ujahile, uzothi yaphela kunalesikhathi lesibehamba naye emhlabeni, wayebabonisa futhi la ayehlala khona ngaleso sikhathi leso. Lamazwi they are very deep. Leli izwi likaNkulunkulu, lamazwi lawa awumoya. Lamazwi ayaphila lamazwi. Kuphela lawa amazwi adinga umoya ongcwele emntwini ukuze ezokwazi ukuthi aphile. Lamazwi azokwazi ukuthi alethe revelation. Uma ekhuluma kanjena nje ethi come and see, even na today, njengoba kuyithi siphila sizwa this message, uJesu sakhuluma the very same words kulaba bamlandelayo, nalaba nabo bamlandela, nathi today siyamlandela. Why simlandela? I-reason yakho njengoba simlandela uthi uJesu, ngifuna ukuthi nize nizobona. Inkinga yethu thina sesahamba saya emasontweni, sajoyina amasonto, saqede sangafuna ukubona lutho. Kanti ekulandeleni uJesu Kristu kufanele sifike sithi uma ngabe si-understanda, kufanele ufune ukuyazi lenkosi ihlala kuphi lenkosi. Kufanele ube na that lo mqondo, that mind kuwena ukuthi lenkosi lena njengoba igama layo kuthiwa nguJesu Kristu ihlala kuphi. And futhi lokhu la emhlabeni izophendula ithi woza uzobona. Ngiyazi ukuthi abaningi ngeke bangizwe, but uthi come and see, because nathi we are called to come and see. See what? This kingdom that is at hand. But lo mbuso sokwazi ukuthi siubone kanjani? That day we repent. That day sishintshe indlela esicabanga ngayo. That day sishintshe indlela esenza ngazo. That day si understanda ukuthi singabantwana bombuso, not abantu abasontayo. That day siphume ekuthenini mina ngiyi-Faith Mission, mina ngiyi-Grace Bible Church, mina ngiyi-Assemblies, mina ngintontoni, mina nginto. That day sakhipha wonke lowo mqondo lowo. Yabona nje once kwaphuma lento ukuthi lo ukwakulela bandla, lo ugqoka this uniform, lo ugqoka this uniform. That day kwaphuma that mind, because lo mqondo esinawo yilo mqondo kufanele si repent kuwona. That day sa repent kulo mqondo, saphuma sas understand ukuthi singabantwana bombuso, sizofuna ukwazi lo mbuso. But uma ngabe sisagijimisa ama-uniform esiwagqoke emasontweni, sisagijimisa abafundisi esibalandelayo, sisagijimisa amagama amasonto esiwalandelayo, then we will never know this kingdom.
Instead, we will know amasonto esiwalandelayo, sizokwazi ukuthi isonto lethu line branch ethile, linama branch amangaka esewonke eindaweni ezithile, umfundisi wakhona uzibani, nalokho akusilona icala, but there is something bigger than that esiyibizelwe khona okukhulu okwasembusweni. Kudingani ke lokho okukhulu esikubizelwe kona? Kudinga ukuthi yazi le nkosi yalombuso inekhaya, inendawo la ikhona, and manje ayifihlanga. That's why ethi come and see, nakithi uthi wozani nizobona. Dade sarepenta nje, dade saphuma emasontweni, dade saphuma kuma uniform and all those things, dade sa understand that is king ogama lawo lenguJesu Kristu, sokwazi ukuthi size sibona. They came and saw where he was staying, because babemlandela. They came and saw, beza babona la ayehlala khona ngaleso sikhathi. Futhi I strongly believe ukuthi akuzange kuphelele la, they also came and saw even the kingdom le esikhuluma ngayo. They came and saw they came and saw where he was staying and remained with him that day. Now it was about the 10th hour. Ngizoma nje khona la for now. Base behlala naye kwazi kwaba yilelo hour lelo leshumi belokhu behleli naye. Ngiletha this message because ngempela ukhona lo mbuso, and njengoba ngifakaza ngalombuso, ngifakaza ngombuso, ake ngilethe nje this testimony kwabazofuna ukuthi bayekholwe, because it's not my testimony, but nami ngayinikezwa this testimony. Ngiyajabule kakhulu mangabe befika abazalwane beza kwiKota to Media, ngithi yazi umuntu obufakazi woza ubufakazi bakho boqinisa nabanye abazalwane. Ngempela bayafika abazalwane bebuletha ubufakazi, kukancane ukuthi mina ngibshare obami ubufakazi, but today ake ngisharele nje this part. Khona ilanga la khona mina ke in most cases inkosi mayikhuluma nami kusuke nje mhlambe kuba izintathakusa ephusheni nakhona. So nangalelo langa lelo kwakusephusheni iyafika inkosi. Umifika lenkosi ogama lawo lenguJesu Kristu yangifika yangithatha yathi asambe. Sahamba ke siyobona, and la ayengisa khona sathi masifika ngaphandle, singaphandle bese kuba namagate. Kwakunamagate amakhulu ayevalile futhi gadiwe kulama gate. Wathi yena kumina, wena linda la ngisayokulungisela ngaphakathi. Hayi ngalinda ke, wangena bamvulela ngaphakathi, wangena ngilongilindile ngaphandle. Wayedeke lokho eqhamuka ke ethi usese right, ngizokubheka nje ukuthi usese right yini, khululeka ngisakulungisela ngaphakathi. Aphinda abuyele futhi ngaphakathi. Angazi I think lokho kwenzeka even maybe 3 times elokho ezongibheka nje ethi usese right, khululeka ngisakulungisela ngaphakathi. Le nkosi mina ngiyazi njengenkosi a very gentle, i-gentleman le ndoda emthandayo futhi umuntu wayo, futhi emnakekelayo umuntu wayo. Kutheke uma ngabe kushuthi sekulungisiwe ngaphakathi, ngase ke ngiyangena nayo ngavulelwa. The uma ngabe ngena ngivulelwa nayo, ngangihamba endaweni nje futhi engiyaziyo. Yabona nje izulu sometimes siyasazi ukuthi indawo lephezulu, izulu nje likhona la. Kuphela nje kufuneka amehlo kamoya azokwazi ukuthi abone. Kwathi uma ngabe ngiqala ngibona, sathi nje ukuhamba sangena sadlula nje abathile ababekhona la, sahamba nje kule green grass esayo noma utshani obugreen nje ngisho kanjalo. Then lapha phambili wayesethi kumina bheka lapha, wayengikhombisa ngasempumalanga endaweni nje ngazathi phezulu, wathi bheka. Ngithe uma ngabe ngibheka, kimina ngangibona around abaningi abale empumalanga. Akekho wangitshela ukuthi mangiphakamise izandla. Ngathi uma ngabe ngiphakamisa izandla ngibheka labo round abaningi abalapha empumalanga, futhi abange order, bahlaliswe ngeorder labo round. Kulabo round laba lamasekele lawa amhlophe, mangiphakamisa izandla lamasekela bevele ahlukane. Mayehlukana lamasekela ayibu
ingelosi eziningi ezazindiza eziningi. Lezi ingelosi beyifike indize then bekuba na these two esuka ngespeed lekude same time ibisuke seyila. Angisazi nami lesa speed. Khona lapho futhi ziphinde zibuyele emuva. Ziphinde zibuyele futhi zokhanda lamasekela amahle. Lawa amahle man. Yazi mhlambe ukubona uma ngabe kunama games lawa ama Olympic lawa kuthiwa mhlambe kuyavulwa that day, mhlambe kuzovula istadium khona lezi zinto ezikhandwayo ngama dance and stuff. Nalokho yana ngasho ngithi into ethi ayifane naleyo even though ingafani nayo but ngathi icishe ifane. La uthola khona ukuthi camera iphezulu mayibheke phansi usengabona engazathi iflag elimile mhlambe la South Africa. Uphinde futhi ubona abantu sebeqhamuka behlukana uthi hawu bengithi iflag hawu kanti abantu babuye bazokhanda that flag nalapha kwakukhandeka those circles. Njalo mangiphakamisa izandla lento ngayenza I think futhi kwaba 3 times ngiyenza. Zifike zithi qha zihlukane. Uma ukubukela ekudeni kuba sengazathi kuhlukana izinkanyezi but then futhi uma ngabe usubhekisisa kahle akuzona izinkanyezi ezingelosi. Khona these two nje bezivele zisuke ngesikhulu ispeed right there sezila ziphinde futhi zibuyele emuva. Emveni kwalokho sengikubonile lokho yimina wayijikela ngayibuyelela emuva ngaphinde kayophuma futhi ngegate. Kusho ukuthi kwakufanele ngizobona that part. Ngizothi mina njengoba ngikhuluma nje ngithi lawa amazwi lawo uma ngabe lithi ethu Jesu Kristu come and see. Yingoba ngempela lenkosi nawo umbuso. I strongly believe ukuthi akafuni uJesu Kristu ukuthambulela abantu abathile kuphela lo mbuso. Kodwa ufuna ukwambulela bonke abantu abangabantwana bakhe. But kuyokwambulwa kanjani that day kushunyayelwa ivangeli lithi yazana noJesu Kristu. That day kushunyayelwa ivangeli lithi phuma kimi ungangilandeli mina landela uJesu. Lento eyenziwa nguJohn uMbhaphatisi wayehleli exactly kwimandate yakwi kingdom. Le mandate ethi beninami all along but now that the Lamb of God is here. Musanike manje ukulandela mina, behold the Lamb of God. Nami ngizosho kanjalo nje abantu bangayincoma benze yonke into ikota to meter but ngizothi mina seniyithandile ikota to meter nawathanda ama testimonies nayithanda intshumayelo. Musana ukuhlala nilandela umduduzwa kaShabango, musana ukuhlala nilandelela abafundisi nabafundisikazi abalokhu beqhamuka beletha wonke lama testimony abawalethayo. Ningasilandele thina siletha ubufakazi. Buthini lobufakazi? Zithini lezi intshumayelo? Zizothi behold the Lamb of God. Nango kufanele nimlandele. Mase nimlandela funani nokwazi ukuthi uhlala kuphi. Manifuna ukwazi ukuthi uhlala kuphi yokunambulela nokuthi uhlala kuphi. Kulaso kwazi khona ukuthi he's got a kingdom. But kudingekala abantu abazorepenta. Mangaba ngizwakalanga, it's okay. Sohlangana futhi na next week ngomusa nje wenkosi uJesu Kristu. Indaba nje la ikhona isembusweni kaNkulunkulu. So lokho nje siyi-unpack le ndaba ngokusizwa umoya ongcwele provided naye savuma. Mangabe sethi asiyishiye siqhubekele kwenye indawo soyishiya but provided esavuma so bese lokho siyishare. uNkulunkulu emuhle anibusise kwindawo zonke ngomusa wenkosi uJesu Kristu. Siphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen.